Abantu abesifazane bakulelizwe sebeveze ukukhathazeka ngokungabikho kwamadoda. Laba besifazane abathi banakho konke abakudingayo ngaphandle kwamadoda bese behlangana bemashela eParliament beyoletha izikhalazo zabo bethi uhulumeni kumele kube khona kwenzayo ngokuthi abatholele amadoda. Abe 28 Hour News bebekhona ukuzibonela ngosi. Sinemizi, sinamali, sinemoto, siyasebenza. Yes, amadoda awekho wona. Amadoda awekho wona. Awekho, awekho, ayawekho, awekho. Amadoda awekho wona. Babukeli ziphela lapho ezaleli hora siphinde futhi sitholane nxagamanxa ihora elilandelayo lapho sizobe siniphathele izingamanqampu.